ungibhalele ku-inbox ngikunike inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni-ke uma uba nephupho. Ukuphupha uhleka kusuke kubika ukuthi nje njengoba ujabulile nje uvakashelwa izidalwa zakho. Kusho ukuthi wena ubuvakashelwa abadala nje khululeka, lelo phupho alikho libi neze. Okubuhlungu nokubi ukuphupha-ke abadala nomuntu osewashona edumele ephatheke kabi ekhala lelo phupho. Alikho lihle, kuzomele uqaphele ushintshe izindlela zakho. Kodwa-ke njengoba ujabulile nje weneme wena, lokho-ke kubika ukuvakashelwa izidalwa. Kanti-ke nawe usungabuza kwi-comment umbuzo onawo, ngizobe sengikwenzela yakho ividiyo ngokuphazima kweso, kube ukuthi-ke ngiyakuphendula noma ungi-inbox inamba WhatsApp ukuze-ke noma ngabe nini uma unombuzo uzosibuza lapha ku-WhatsApp wethu sikwazi-ke ukukuphendula ngokushesha. Ungakhohlwa phela ukusubscribe ku-YouTube. Nisale kahle.